Yazi kunento engeke ngiyifise nje ukuyibona yenzeka mhlambe ukuthi ngelinye ilanga kuthathwa abazali beyingane bayiswe esikoleni kube yibona abayobothisha kuthathwa othisha babekwe emakhaya nje noma mhlawumbe isonto elilodwa uyabo, just ukuthi abazali befike bebone ukuthi kahle kahle iy'ngane zabo ziyiphatha kanjani lapha esikoleni. Ngoba wena mengabe wenza izinto mhlawumbe ugcina uyibeka isandla wenzani, umzali uyakhuluma nje akhuluma delele engabenzeni mayifeyilile futhi akhuluma ingane yakhe kudlalwa ngayo ihlakaniphile. Akazabe uthisha, akazayifundise futhi naye ekhaya ingane, kodwa unenkolelo yokuthi bekungafanele ukuthi ifeyile. Uzibuze ukuthi hawu kanjani ngoba ifundiswa wena uyazi ukuthi kufanele ukuthi ifeyile ngesizathu esithize uyabo, ngoba ubuka indlela ingane eyiphethe ngayo nendlela eyenza ngayo uyabo, nendlela engafundi ngayo. Imoto yengane uthola ukuthi ihlala emnyango ziyabhema zenzani ezinye idayisa izidakamizwa khona la ngaphakathi and umzali akazi. So mase ifeyila sengazuthi iyaqhashaza noma mhlawumbe ngazuthi iyasukela uyabo. So mangase bafike bahlale ngaphakathi esikoleni beyigade nabo beyibonele lezi zinto lezi othisha abazibonayo, mhlawumbe bangaqala baxolele othisha ngoba inhliziyo bayibophile abanye beyibophela othisha ngezizathu ezingekho right. Uthola ukuthi makuqala unyaka bayafika mhlawumbe bazothi hawu ingane yami ifeyile kanjani, ayikho indlela engingayenza ukuthi niyilungisele ukuthi iphase, yindaba hawu cha Nkosi yami iyakhala. Kumzali kubuhlungu ukuthi iyakhala ukuthi ifayiliswe yini, akanandaba nalokho. Ukuthi beyibhala ihomework noma bengayibhali umsebenzi beyubhala, akanandaba nako konke lokho, futhi bekade engayimonithi uyabo. So mase ifeyilile sekubuhlungu. So siyafisa ngelinye ilanga uNkulunkulu wami uhulumeni abanikeze ithuba baphume othisha nje ukuhlala bona abazali bazigade sibone ukuthi bazophuma nani. Siyabonga.